Ngibingelela amaNazaretha onke. Igama lami nguNonhlanhla wakaSibiya eMandeni, ngaphansi kwethempeli eThekwini. Ngishawuba kodwa kumele ngikhulume. Mina benginenkinga, ngihlushwa umkhulu. Lo mkhulu bengihlupha lo ubefike inyoka. Inyoka nje enkulu, sengihlale nayo isikhathi eside kusukela nje emnganini bami safunda e-primary. Ngihlezi ngisho ukuthi nginenkinga yenyoka engihlezi nginayo ebusuku. Ngiqamba ngikhula vele nje ngiyazazi ukuthi cha shuthi khona inyoka mina nje eyanamathiselwa kimi engayazi. Kodwa futhi le nyoka iyakhuluma. Ngithi uma ngifika la ekhaya lemphefumulo ngiqala nje ngangiphethe imbuzi ezimbili ngingakaze ngizwe ngale ndawo. Wanomuntu ethempelini wathi hey gogo ngikuphuphuse ekhaya lemphefumulo kuthiwa hamba unikele masiyobonga enkosini. Mina kukuphi ekhaya lemphefumulo angitshele kwasho ukuthi imali ikhona. Ngithathe imbuzi ngize ngizonikela ngihambe ngiyebuhleni. Uma ngibuya ngilele la ekhaya lemphefumulo lapha emhosheni vele kuvumbuka ikhehla. Lithe na hawu kunini sakulinda. Phela thina sasibulala iy'ngane siyithathe esiswini sigxoba ngayo imithi. Mina nje mzukulu ngangiyinyanga yakwaZulu, yayinyanga amabutho kaZulu. Hhayi ngiqhubeke ngitshele ekhaya size sikwenze. Umkhulu kodwa wagoloza ukungena lapha ekhaya lemphefumulo, ngibabona abanye bengena. Kodwa umkhulu wagoloza. Iyodwa into omkhulu wayilahlayo, walahla leli, yabona leli bhodlela elihlala la ey'nyangeni elifaka uhlala. Wajuba lona nje kuphela wama nepotimende wanqaba. Wathi umuntu angibonga ngoba enqaba nepotimende ligcwele yonke inhlobo yamalumbi emhlabeni. Uyena wayelumba amabutho. Ayi sekusuka lapho ngagula. Sengidla amagobongo futhi mina kodwa kade ngigeza la ekhaya lemphefumulo. Sengifake iy'ntambo ey'bomvu namathamba yalenga. Ngifike la kube nomshumayeli nje athi yini ogqokile. Ngithi mina ena nginenkinga yazi ngihlushwa umkhulu. Athi khumula lento, khumula lento. Ngivele ngabuka ukuthi umshumayeli mina ngibukanisa nabantu. Ngithi ngicela ungisiza noma ngiyifuni lento lena. Umkhulu wami kanje kanje. Athi hayi kumele umgeze phela, umgeze namabutho. Emvela lokho nini izulu ngalelo langa ngila. Line kakhulu kuze kufakwe itende, kucaba ukuthi cha nasetendeni kumanzi akulaleki. Ngilale emotweni. Abantu engilena bavele befike nobuthongo. Evele qhamuka umkhulu enyuka emhosheni eyinyoka engakanani emnyama imvula iwindile kwantama. Athi hawu usuyikhiphile iy'ntambo kulungileke ngihlawuleleke uma siyangeza. Hawu ngijabule ukuthi umkhulu ngabe uyavuma. Ngihambe ngiye ekhaya ngizobe ngisebenze ngesonto ngihambe ngiye ekhaya ngifike ngitshele umama umkhulu uvumile uthe simhlawulele simgeze. Hhayi ethi uma sizothenga imbuzi eyodwa ngesana avele afike futhi. Athi wemzukulu awukwazi ukuthenga imbuzi eyodwa ngoba mina nganginyanga amabutho aZulu iy'hlandla embili. Uma ke mzukulu wahlawulela ibutho elilodwa leli elinye lobhubhisa lomndeni luqede. Kwaphoqa sengithenga imbuzi embili seza la samhlawulela umkhulu sahambisa imbuzi. Uma ngifike ekhaya kwadlula isonto elilodwa ngiphupha engathi umfundo omkhulu. Abantu baningi bavuma ingoma sisho ngempi iy'nduku bangena emanzini kodwa bathi gwambi bephumele lapha bengene lapha. Labantu bangena bonke bangena kuleya ndlu leya wathi hhayi esegezekile-ke amabutho inkosi ibusise.